Sanibonani. Njani? Siyabona nathi siyathokoza ukuba lapha kusiso esikhulu. Ngifisa ukuba nikhululeke emathamba kuzoba nenkulumo. Ngithi akusuku olweyinkulumo namhlanje. Usuku lokuzobona amaciko, lokuzobona uyigugu kithi namhlanje ngakuyona inkulumo. Kodwa-ke bakucelekile ukuthi ngenkosi masengikhona la, kube khona umbaba amazwana ambalwa engiwashoyo. Mhlawumbe omunye angabuza ukuthi kuyisini isizathu sokuba ngibe lapha ngenkosi kaButhelezi. Ngizonikeza izizathu ezimbalwa. Esokuqala isizathu, uMabaso lo okuyena unegalelo elikhulu lomsebenzi namhlanje, uyindoda yabaButhelezi, esizweni sabaButhelezi ephethe khona. Okwesibili, bona lapha kunenkathini abasemakathini kuyina lenkosi. Social cohesion. Tema ya kweli tunaona hii kama ndoto mama mimi, baba mimi, baba tatu, baba
sasabantu abathandekayo ngoba sengishilo ngobaso lo esinethatho nayodana kimi kuyindoda zabantu abathandekayo ekhona ukhuliswe umntwana futhi ube umholi wa-IFB. Alawo mazwi kodwa ngiyafisela ukuthi waba usuku olukhulu lolu kodwa umqoka ube unyaka